Ngibiza izingelosi, ngibiza nezidalwa, wozani ningibongise lokhu iNkosi engiphe khona. Jesus died for me. Jesus died for me. I love Jesus because yes, he died for me. Jesus died for me. He died for me. Jesus died for me. Oh, I love Jesus because he died for me. Mina ngibiza izingelosi, ngibiza ezidalwa, wozani nimbongise lokhu iNkosi engiphe Khona. Wozani nonke, wozani nimbongise Inkosi engiphe khona. Uma uyi-worshipper, ucula iculo ngoba uyalazi, you learn. Uma uyi-worshipper, you don't cula, awuculi iculo ngoba awuculi ngendlela yalo owaluzwa, owayizwa eyicula. You put your words la eculweni. Wozani nimbongise, oh. Inkosi engiphe khona. Wozani nonke. Wozani nimbonise Inkosi engiphe khona. Wozani nonke. Wozani nimbonise Inkosi engiphe khona. Wozani nonke. Wozani nimbonise. worship your holy name. You deserve the glory and the honor. I lift my hands and I worship your holy name. You are great. You do miracles. So great. There is no one else like you. Come on, come on, come on. There is no one else like you. There is no one else like you. There is no one else like you. Glory to Jesus. Ake izandla sicela uJesu bazalwane. Hallelujah. Clap your hands for Christ. Clap your hands for Christ. And tell the person next to you, we are here just to glorify God. Yeah. There is no one else like you. Praise the Lord. Hallelujah. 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 We bless your name. Almighty God. Bowing. Before your throne. Kube besinesikhathi besothi Gaino, are you Lord God Almighty? Sithi shukukai, sithi shukukukukai. Shukukai, shukukukukai. Gaino, Gaino. Tonglo pande yeshala mashwa pushang shaban. Praise the Lord. Hallelujah. Usukungakwazi ukuthi xa kadumisa uNkulunkulu. Don't think ukuthi ukudumisa ngesingisi usudumisa uNkulunkulu. Hallelujah. And the guy know. Are you Lord God Almighty? Shukukukuka. Shukukai. Shukukukuka. I know, I know. Are you Lord? Are you Lord God Almighty? Shukukai, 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 Shukukai. Dimela, Dimela. Asiyeke. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kanti usambona. Bengithi usungikhohliwe. Ngenxa yobunzima. Siyeke. Kodwa khona engibasizayo. Pause for you. Tell the person next to you, ukuthi if you want to see iminyango ivuleka, worship your Savior, worship your Creator. I know this man. Bekadumise bazalwane sihamba naye ngiqala ukuhamba uzalwane shumayela kukhona uMakhumalo kaZuma le Standerton. Hallelujah. Bangishumayela beqala behleli phansi shumayela bonke abashumayeli uhleli phansi Makhumalo konele kwaphakama mina wagijima indlu yonke wayeseza ke manje wayesephakama masekuwe igama lenkosi malibongwe. Praise the Lord. I know this man bazalwane ihlabelele ematendeni. Bengayiniki nesent. Kodwa worshiper. I know this man worship uNkulunkulu esimeni esibuhlungu nesimo esingekho buhlungu. Kodwa isikhathi lapha abafana bakhe babenesaluni lapha ya kunesikhinda ayivamise ukusifaka. Esincane bese faka isikhwama sakhe umze ehlabelela. Hallelujah. Because the small things of God are carrying the bigger things of God. If you see the small things of God, respect the small things of God, because inside of that small things of God there is the bigger things of God. No, this man, bazalwane, worship uNkulunkulu. Haleluya. Babe ngacabanga, akekho umuntu oyicabanga ukuthi uMadlula uzobe ngalesi sikhathi uzobe la. This man is rising. Njengoba ngikhuluma nawe, ungamangala ukuthi eLondon uyaziwa manje, uyatrenda ngendlela emangalisayo, ngoba mase kufika isikhathi sokuthi uNkulunkulu akuphakamise, uyakuphakamisa uNkulunkulu. Praise the Lord. But what I like ngale ndoda, abathandekayo, ngibonga ukuthi le ndoda iyadumisa. Thank you, Madlula. Udumisa usafarisha, wadumisa ukhala inyembezi, wadumisa unganikezwa mali. Khona icathulo ayeyithanda ezazingamakhimbhoboza, ahambe nazo sibheke eceleni, kodwa edumisa uNkulunkulu. Praise the I know this man. Nesikibha sakhe ayesithanda eseVersace, esithishe sifana lesa esifaka kube ngathi siyampintsha umkhaba ukuthi unyuka, kodwa esifaka edumisa uNkulunkulu. I know this man. Kodwa phela phela. Wathola. Hawa baba phela. Know this man. Hallelujah. I know him. Khona lelilanga lapha yathi kimi, "Ndlongose, ngeke ungiphe mina u-30 lapho." Athi ngu-30 wani manje? Bathi 30,000. Ngathi noma u-30 nje rand ke khona ingoma engifuna ukuyidownloada. Madlula, you know this man. Hallelujah. Nikhona, bathandekayo? Sibonga ukuthi noNkulunkulu esekupromota, Madlula, ozangishiya worship, because ufuna ukutshela uNkulunkulu akayisurroundanga ngabashumayeli. Ma uya ezulwini, uNkulunkulu akayisurroundanga ngama-preachers, kodwa uNkulunkulu uyisurrounde ngendumiso. Lithi in front of God, hallelujah, ma in front of God kunalento kuthiwa ama-cherubim and seraphim. Kunohlobo lama-worshipper okuthiwa ama-cherubim, hallelujah, nama-seraphim. Kuthiwa lolo lolu hlobo, Madlula, lunobuso obu-four namaphiko awu-4. Kuthiwa lolu luhlobo lunobuso be-eagle, nobuso be-lion, nobuso benkomo. Praise the Lord. Nisekhona, bathandekayo? I know this man. So ngiyayazi le ndoda idumisa, ngoba uNkulunkulu, bathandeka, funa sazi ukuthi masifuna enza izinto, asidumiseni uNkulunkulu. Uyisurrounde nendumiso. Lithi elinye iBhayibheli, uNkulunkulu ushadile nendumiso, yashada with the worship. uNkulunkulu usushada. Oloko bengicabanga ukuthi uNkulunkulu uhlale ebandleni, kanti uNkulunkulu, bengicabanga ukuthi uNkulunkulu uhlale ezulwini, kanti uNkulunkulu akasekho ezulwini. Lithi iBhayibheli uhlale ebongweni. Tshela umakhe bathi akasekho ezulwini, sewufuna endaweni e-wrong. Mawukhamisa ubheka phezulu, akasekho lo, uhlala ey'bongweni zabantwana bakhe. Nikhona, bathandekayo? Lithi iBhayibheli uyisurrounde ngama-worshipper uNkulunkulu. Khona kuthiwa ama-cherub nama-seraphim, khona kuthiwa mpostoli uNkosi, ama-creatures of God, hallelujah. Kuthiwa nawo athi, "Glory to God, I am glorified." Khona la kuthiwa ama-worshipper, kuthiwa ama-thrones ane-chest ye-throne kaNkulunkulu, la kwi-chest yawo ane-throne kaNkulunkulu, I am glorified uNkulunkulu. Bese kuthiwa khona le worship, lama-worshipper angenazandla, angenanyawo, kodwa anomlomo. Kuthiwa ayagingqika phambi kobuso bukaNkulunkulu, athi, "Holy, holy." Okusho ukuthi if you are a worshipper, noma ngabe awusenazo izandla, noma ngabe awusenazo iy'nyawo, but keep on glorifying God. I know this man idumisa uNkulunkulu. Simo sibe sihle, imdumisa uNkulunkulu. I-worship inamandla. Don't undermine worship, ngoba ukushumayela kusazophela, ukushumayela kusazophela, but i-worship ngeke iphele. And i-worship yenza isimanga. I-worship extenda iminyaka yakho yokuphila. Uma uwumuntu oworshiphayo, noma ubuzofa una 30, ufa una 70, because uNkulunkulu uyabalondoloza abadumisayo. Usazokulonda uThixo. Ngiyakubona semsebenzini lapha isebenza, ifake i-uniform, ukuthi phakathi kwi-uniform iyaworshipha. Glory to God. I-worship, bazalwane, uBenny Hinn baworshipha, baworshipha, kwathathwa abantu aba-HIV positive, babekwa la sebemathanjana. I-worship engathi bedumisa, i-worship yaphakamisa i-CD4 count yalaba bantu abalele phansi, kwabonakala amathambo egijima, ethi, "Glory to God." If you want to see God in your life, glorify God. Khalebasika laba. Nesakusasa, ngoba khona isikhathi sanamhlanje nesakusasa. Phakathi kwaleso sikhathi kuthiwa i-middle of the night, isikhathi ehlukanisa iy'khathi. Bepleada, beshayiwe, ngengenza istadi nga-check ijele ababekulona, kodwa lithi iBhayibheli bathandaza, badlule kuthandaza, base bayaworshipha. Ngenkathi beworship, i-worship yavuleka, yavula iminyango. Kuthiwa kwavuleka umnyango ngaphandle kokhiye. Ngizwe namhlanje kuleli altar le-worship kunento ethi iminyango iyavuleka. Abangasebenzi bazosebenza, abalimele bazokwakhiwa, abangakhotshwanga bazokhotshwa, because God is here to open doors. Awuthinte ababili, abathathu, uthi your Savior, your Creator, the Master of the universe, the uncreated Creator is in this house tonight to open doors. Angibonele umshumela, I know the spirit. Idumisa kwi-pain. Khona mina ngimfuna khona, wanyamalala. Ngathi madlula ukayi wena ukuphi? Wathi madlula sesiyanisaba. Ngoba ningabefundisi nibe nishayane. Yo. Number 2, kusengcina into engiyifundile kule ndoda, ukukhulumana kahle. Ayile kule ndoda beyishaya, kodwa abantu abayishayayo ibakhulume kahle. I know mayivula umlomo wayo izinto zingahambi kahle, kodwa ikhulume kahle bonke abantu abaku-opposite. Ngifuna ukuthi kafishane sengivala abantu into ezithi worship. Number 2, ake sikhulumaneni kahle. Awuthinta ababili, abathathu, ukuthi ake sikhulumaneni kahle. Thinta ababili, abathathu, ukuthi uyavala kuphelepele manje. Ake sikhulumaneni kahle. Singayenza i-chaos endlini, singayenza i-chaos endlini. Le ndoda ikhuluma, angikaze ngimuzwe umadlula ekhuluma bad about ubrother wakhe. Bazalwane, ake sikhulumaneni kahle. Ayileni kule ndoda ukuthi ngifunde ukuthi noma usiphi isimo iyakhulumana kahle. Ake sikhulumaneni kahle bafundisi, ake sikhulumaneni kahle bazalwane, ngoba umuntu eworshipha noma bemcriticize omunye, yena ukhuluma kahle ngomuntu. Listen to this, angixoxe ukuthi uJohani uma ibona uJesu eza, uthi, "Bheka nanti iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zomhlaba." Yet uJesu bamcriticize. Yes, amaJuda ayamcriticize uJesu. Yes, yet uJesu bambiza ngomamza, bambiza ngekwerekwere, bambiza ngomuntu ozenza ukuthi uNkulunkulu, kodwa uJohane uma imbona eza uthi, "Bheka nanti iwundlu likaThixo elisusa izono zemhlaba." Ake sifunde kule ndoda. Awuthinta ababili, abathathu, ukuthi ake sikhulumaneni kahle. Singayenza ichaos endlini, singayenza ichaos ngakomenza. Awuthinta ababili, abathathu, ukuthi ake sikhulumaneni kahle. Ake sikhulumaneni kahle bafundisi, ake sikhulumaneni kahle maworshipper, ake sikhulumaneni kahle, ake sikhulumaneni kahle. UJohani wabona uJesu eza, wathi, "Bheka nanti iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono." Bapostoli, isizini yokukhulumana kahle. Let us learn kule ndoda. Noma ngabe ulimele, don't talk bad about your brother. Awuthinta ababili, abathathu, ukuthi don't talk bad about your sister, don't talk bad about your brother, don't talk bad about. Siyakhuluma nje, siyakhuluma sonke la. Khuluma ngesingisi sikapelepele. Bheka seduze kwakho, uthi please don't talk bad about your brother, don't talk bad about your sister, don't talk bad about your worshipper, don't talk bad about your. Lo muntu elibi. Talk good about your worship. Hallelujah. What I like, ladies and gentlemen, My God. Sonke lapha sinama-blunders ethu. Awuthanda ukumtshela umakoti ngathi abantu abakhuluma ilimi, right? Namafango akho, mtshele, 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 ungamsaba ukuthi unamafango akho, unezinto ezingekho right ngawe, kodwa uNkulunkulu uyayi-ignora akhulume right ngawe. UNkulunkulu uyayi-ignora akubona uhlanga olukhethiwe. Phela thina siyisizwe singcwele. Uvelaphi ukwazana? Uvelaphi ushaya? Awubuze umakoti njengoba ugqoke kahle kangaka, ufake i-perfume edulayo, why are you imitating devil? Hallelujah. Don't talk bad about your brother. Angifane kanje. I learn, Madlula. I respect you. Ngifunde ukuthi ubuhlungu kubi. You talk good about your brother, you talk good about your sister. Listen to this, my worshippers. Isizini ye-glory, isizini ye-anointing, isizini ye-worship, isizini yokubona uNkulunkulu edala i-worship phakathi kwethu, kodwa don't talk bad about your brother. Let us learn, mahamente. Don't talk bad even your pastor. Don't talk bad about your pastor, ngoba nawe une-side lakhe elingekho right, une-side elibhedayo. Wathi uma ngabe libuya likukumoya uphezulu, uthi kharabasha, livele i-side lakho, uthi, "Eyi Nkosi, uma ngingavela le, kuphelile nga." Wabuza uSamson, uSolomon, uthi uMoses wabulala umGibhithe ecabanga ukuthi akwaziwa, wanale wetshelwa the bad side of him. Wathi wangakubo, ngacabanga ukuthi yilo mFilisti owambulala umgqiba. Wathi kanti le ndaba iyaziwa, wabaleka. Ngifuna ukuthi kini befundisi, ngina 29 years ngishumayela kwi-ministry, hayi ngisindisiwe, but I learned to talk good about my brother. Talk good about your brother. Ngifuna ukuthi madlula sesizothandaza sidumise uJesu. Bakhuluma kahle ngaye umzala kaJesu uJohn. UJohn umzala kaJesu wathi, "Bheka nanti iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zomhlaba." Ukuthi umanzi angazi, ukuthi ukhipha amadimoni noBelzebule angikwazi, ukuthi uyabheda angikwazi, but mina ngibona iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zomhlaba. And if you talk good about your brother, wenza ukuthi nawe kukhulule kahle nawe. Impumputhe yathi bethu uJesu uyidimoni, akamphike. Yathi impumputhe, "Angikwazi omningi ukuthi uyisoni, angazi, kodwa engikwaziyo ukuthi bengimpumputhe, sengiyabona." Hamba la uye ekhaya uthi, "Angikwazi ukuthi uyabheda, angikwazi ukuthi uyabheda umfowethu, angikwazi ukuthi uyabheda umza, kodwa engikwaziyo sizidlalile." Fana ngokuthi if you talk good about your brother, u-brother wakho, umfowenu, uphethe isitsha zakho, uphethe izinto zakho, ungamfaka emgodini, ngoba lo muntu omfaka emgodini uphethe i-breakthrough yakho. UJoseph bamthatha bamfaka emgodini. Siyabonga ukuthi nomngena emgodini bake bamfaka emgodini, but bakhuluma right. UJoseph bamfaka emgodini kanti uphethe izinkwa zabafowabo. Tshela umakoti, "Ungangifaki emgodini, ungangikhiphi ku-social media, ungangihlebi, ngiphethe izinkwa zakho." Mphinde futhi mphinde uthi, "Don't talk bad about me. I'm carrying your bread, I'm carrying your bread, I'm carrying your bread." Samalabakhakhaya okugcina mfethu, bese sithandaza egameni likaJesu. Lithi iBhayibheli kuNathaniel, ngokuJesu bamkhulume kahle, wayesekhuluma kahle uNathaniel, wamboneza wathi, "Israyeli woqobo." Wathi uNathaniel, "Ungazelaphi ngoba ungazungibone?" Uthi uJesu, "I know you, I know you. Ngakabizwa uFiliphu ethi woza kimi, usehleli phansi komkhiwane usashizinga, ngakubona." UNkulunkulu ukwazi ungakabi la. Usabheka, usashizila, wakubona. Usahamba ngey'cathulo ey'dabukile, wakubona. Isawanvuka nonkosikazi wakho ungakabi namoto. Namhlanje bambona eshintsha-shintsha iy'moto. Kade ngimuzwa kulamalanga aphelile ekhala evalelise emotweni yakhe eyithandayo, athi hamba awudedele nabanye. Okwambona kumfundisi okhuluma kahle nasemotweni, ngiyamncenga awudedele nabanye, sebefuna nabo ukuthi badrayive. Awubuze umakhelwane ukuthi ufuze bani uma ubusiseka ngokukhuluma kabi. Nataniyeli wathi wena urabi, wena uyingonyama yomndeni kaJuda, ngoba unazi nabo. God knows everything about you. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, fathers and mothers, men and women of God, ake siyokhuluma nabani, ake siyokhanda intshumayelo ngabani, ake siyokushayana, ake siyokriticizana. I learn kusukela ngihamba nobaba uGumbi, ngihamba noRakhulele, ngihamba noVictor Mahlaba, ngihamba no-NJ Sithole, hamba noMaswangani, hamba nobaba uNhlapho. I learn ngihamba nale ndoda ubaba uNkosi, Bishop ubaba uNkosi esashaya i-keyboard ethi pistile. No, haleluya, sisishizila emvuselelweni. Haleluya. I learn ukukhuluma kahle ngoba abantu engihambe nabo bangifundisa ukukhuluma kahle. Asimeni ngenyawo, ngifuna sidumise bese sithandaza. Ngicela okugcina ungithintela umngani wakho, umthetho. Uma ungafuni, cela uzenzise, ngizokunika uzuka. Umthinte ukuthi please, noma ngabe kubuhlungu kanjani, don't talk bad about me. Awumcela ukuthi don't talk bad about your brother. Asinakakho sithintane, abathandekayo. Iy'nsuku zendaba lezi, iy'nsuku zokuhlekana lezi, iy'nsuku zokubulalana lezi, iy'nsuku umuntu azame ngey'nyawo athi asidlali thina. Wakwazi ufeleke ukuthi sekhona iphethe. Ake simeme ngenyawo, siphambi. Nawumusa sendlini. Zolibona, zolibona.